Nansi into ebesilinde kuyijonge lemhlophe uthi jonga sidle isigoduka bafana. Yabona izolo ungikhombisile ukuthi kuningi okuzayo the storm is coming. Ababhasobha abantu bafana. The season is still long. Kusasele 16 games kuthina kwabanye kusele 15 already. Ngolesithathu sobehleli number 1 sohlala ngolesibili ebusuku kahle ngoba kumele sivuthule amazulu nje kabi ngiyezwa nawe ukuthi uyashisa kulezi insuku iyobonana ngolesithathu uqamile bafana uthi jonge quality player le bafana into ngeke uzuyenze lutho ngizwile nje abanye sebemdlela umona bethi kunjani si happy thina ngayo mfana uyikhombisile iquality yakhe mfana itrapper ngathi no magnet onyaweni ama spaces runner behind the spaces kamnandi kanjani lento ishaya u-falls 9 lento ishaya number 10 ibuye iqhamuke njengewinga very hard working player kade sagcina ukuba nomlungu webhakaniya kodwa engathi sithola umlungu proper kulokhu bafana bakithi uthi jonge khohlwane mina nganitshela eseza ngathi mina ligadeni ijonge lemhlophe bafana nali-ke selifikile bafana liboneni nani ibukeleni nizoyisholo nina bafana nizoyisholo nina bafana uhambe nje ubuka ama-highlights uma ungayibukanga igame uma ungayibonanga kahle igame udakwe i-Heineken lapho uhamba uqala phansi uyibuke kahle bese uyabona lento esikhuluma ngayo mfana kithi ushubo nje.